Hayi malume mhlawumbe ungena amanzi emadolweni kodwa sishone khona. Wagcina uhambile mfethu ungangitshela nokuthi unemqosi sinaba ngani. Kahle kahle mfethu naba ngani vele. Uyelo wangisha ngemba amazishumi nesikhombisa. Hayi malume. Base wathi uyasaba nje manje usukuma sana. Sisikodwa nje sikagameli. Suke kani nawe uzobuyiza ngamlando. Kahle sokususa lapha ekhaya ngihlale. Uthi ushawo umbala manje mase ngiya kuye sibabana so. Kodwa ngiyasola lo mfana lo wangena. Ngeke ngathi akazokuvala ekhaya. Bafana. Akole gijima mfana. Xazisi man. Akole gijima mfana. Xazisi man. Hey, xazisi. Baba akole gijima mfana. Xazisi man. Bafana. Baba kanjani mzala? Hamba kahle mzala ngiyajabula ukubona. Phela yagcina nalezi ansuku lezi anazobuhlungu. Asudlula mfethu kulezo zinto lezo kodwa khona kuhamba kanjani ngempilweni? Hey. Emzala nganya kuxhaphaza mzala bangathi impilo ihamba kahle impela. Yabona mzala selo impela umuntu ashonela abazali mzala hey. Impilo mzala ihamba isidalo kahle mzala hey. Emzala nawe yazi mzala hey. Ubana kumnandi. Kuhlangana kubi mzala hey. Mzala ngoba ngithi ngibathatha la ekhaya manje kade ngimisile ngisabela umuntu kanti bapha abanye. Mfethu ngisanidlala nomntakasisi mfethu lana mfethu uthi usho division. Ubona mfethu lo muhle. Phela mfethu usisi mfethu wahamba mfethu ogana. Bashiya mfethu nomshana. Umfethu wena sesisele naye nje mfethu nosisi. Uyena mfethu hey. Uzashiya yena mfethu emhlabeni mfethu hey. Wakubezelizwe ile njalo uthemba. Yena nje safanele ngengixokozele naye. Ngenje ngiyibambe. Hey, noma umntakasisi nje buye ngahlanje nje mfethu ekhaya umuntu ozulazulayo kodwa nje into engithanda ngamntakasisi hayi amacala impela hawo. Amacala umntakasisi angilethela ikamacala. Mfethu ngiyakuzwa hayi nami ngisase ngibaleka bengithi ngizonibona. Vele ngisazokubona ngisekhona la bengithi ngizonichecka nawe. Ya hayi. Sesonke mfowethu. Short division hamba kanjani futhi ahamba kahle ntwana aphile boy awe short division sukhohliwe namhlanje sodlala ibhola ish azangikhohliwe uma uncle mfethu uma uyakhulu uphethwe ikhanda nawe yamazi uncle akafuni ngizule emegula mfethu ufuna ngimgade mayihlala sobabili mfethu ish sama ngenza iceba bongidoje nawe yabo mfethu into uzameke boy ngizokulinda lapha ya okay ntwana ngiyabuya Angersane njalo ikhanda. Iwe mntakasisi engibambile leli khanda leli mntakasisi. Acela ukuthi uhambe lapha esitolo ngigweletela amaphilisi. Uncle ngiyakuzwa vele bese kwenzena necansa ngiyabuya manje. Azo. Yebe samukele boy intwana sengiyakhila iplan boy. Azulona uuncle ngithuma amaphilisi lapha nazi lapha ke ngangise kuthiwa khona amaphilisi okulala. Mangeni kwazami khona sizophuzisa umalume yabuyele bese siyadotha siyodlala ibhola bonto leyo. Hayi short division boy ngagcine khona ukuthi ngiyokubhekela lapha ekhaya. Uzana bukole. Hallelujah. Uzana Engabe washona samukelo lamaphilisi. Hayi short division shosho ukuthi umalume wakhe ngeke wabona amaphilisi lawo. Awu phela ngishosho phela vele wagcina grade 2 ngabona kanjani amaphilisi ukuthi awaphe division 8 awuphuthume ngicabanga ukuthi nala amajite edlala nawo kahle. Hello boy hamba kanjani lapha? Hamba kahle mavusana ngisawazi. Hayi ngikhona boy khona la. Sini ingane mavusana. Ejina esadlala ibhanje mavusana. Aw boy kuyabheda boy. Abheda. Sike sijika la story. Boy mhlawumbe singasithola ngestory ngikwazi bona. Uncle usuvukile. Naka namaphilisi vele senze ngabuya nawo. Mntakasisi ngilale ngazi ngavuka. Acela ukuthi uhambe uthi ungiphelela amanzi lapha khona usisi ngiwabuza. Uncle naka amanzi. Asoke nazo mntakasisi.
Sengivele mntasi ngavele ngashawa isinye mntakasisi. Amaphilisi akho ngathi aqhatsha nesithombe mntakasisi. Wathi ngithi ukulala mntakasisi. Esamukele boy. Uselele uncle mntwana sami. Antwana isebenzile ngenala ntwana asambe boy. Njani? Ususele mfana. Sengibuyile. Njengamanye amandla. Leli zulu ngisaliye kuwe mfana wami. Yekuwe. Ngomele ngihambe ngiyobona umakhosi uJiyani. Akona ukuphupha kabi lokho. Hey. Sekuthiwa unekhathizela hayi namhlanje dlalela kakhulu ebholeni. Ushole manje ibhola mntakasisi. Uncle ngishulele kuwa uncle. Oh mntakasisi kahle ngibodla ibhola. Uncle sazokushaya. Hayi. Ye mavusane yavuka andingangawe mavusane. Hawu boy asikingidi mana maliphethe ngempela. Ngobe ngiyishela. Sanibona. Yebo njani? Hayi uthi mavusane ngicela ukukhuluma nawe la. Lezi mina ngishoni yini mina ngishoni. Hayi mavusana peace. Hayibo uyapi? Yini engathuthukile nje? Hayi angithukile. Manje nibangakini. Ngake ekhaya ayi ngathi ngimoshela isikhathi bhuti. Waflo bank umuntu sekuyolunga ngelinye ilanga. Mangabe ngangoneka ngakanani ngabuyela wesatshwa izizwe Khulumani namajana makhulu khulumani. Khulumani bafana bakhe khulumani. Ngabona umakhosi uJiyani. Kasizongihambela kahle into zami. Odayi uthi lo Yebo mfana. Awubona isikole sabantu abadala lesi. Khuluma icathulo wazi ngingena necathulo wena. Ingqondo yakho mfana uma ungayisebenzisi. Mfana wami. Ucolo makhosi. Ya, Sanibona makhosi niyaphila kodwa. thokoza gogo thokoza. Mfana wami, ngaphambi ukuthi siqhubeke lezinto eziningi. Mfana ngoba ulawulayeliwe ngami. Futhi ngiyazi ukuthi into zengayo lesigodlweni samakhosi amakhulu. Wena uzofuna umuthi wentombi. Mawuthi nginamanga, phumphele esigodlweni samajana amakhulu. Yebo makhosi uJiyani uqinisile. Ngizofuna wona umuthi wentombi. Mfana wami, ngiyabona. Uyazama ukushela konke izinto ziba mnyama. Amantombazana kubona njengomuntu onesinyama onesidini. Kodwa ngemfana nami ngofike ngesikhathi.
ukhona umuthi ade sengohlanganisile kodwa ke mfana wami nawe uyazi esigodlweni siyakuyakhanyisa mfana wami. Bengicela ukubuza emakhosi uJiyani uthi kuzoba malini? Mfana wami ngoba ngiyabona usemncane futhi uyaqala nakuza la kumina ngoba wena usungakhipho nayo mfana wami. Makhosi impela nanti imali enginayo. Mfana wami imali angithathi ngesandla, imali ibeke phansi mfana wami. Nanti makhosi. Ya mfana wami. Mfana wami ngangilinda isikhathi esincane ngikuthathele lo muthi kade sengohlanganisile. Hoyi mfana wami ke nawuke lo muthi bese ngiwuhlanganisile. Lalela ke mfana wami. Ulalela ungalilahli ngisho kodwa. Ungageji mfana wami. Uyabona lo muthi lo? Uzowuthatha. Uzohamba ufike uqume ngawo izinsuku ezinhlanu. Uphalaza futhi. Maqede ngelanga uzoyoshela lo ntombazane leyo. Ngesikhathi uqhuma uyimemeza. Ngisho usuhamba futhi uyimemeze kiyo lo muthi mfana wami. Mfana wami ngiyozwa ngawo mfana wami uthi umuthi awubongo. Mfana wami usungawuthatha. Hayi siyabonga makhosi. Yewona mfana umuthi awubongo mfana wami. Ngiyaxolisa makhosi. Zulu yasabeka wesatshwa izizwe Zulu Yes. Mazi sudalani manje usuthusa lo ndoda. Angidali lutho. Thana nje nenyuka. Hayi akudlalwa ke kanjalo naleyo ndoda. Hawu, iziqondana. Dala wasasengifisa ukusabela nawe. Awusho ufuna ukusabelana naleyo ndoda. Hayi into engifuna ukuyisabela naleyo ndoda leyo ukuthi leyo ndoda leyo ngeke ngezwe kuthiwa iyona leyo ndoda leyo isizohola amantombazane kanti futhi leyo ndoda leyo iyona lenza ukuthi amantombazane engaphuma phuma. Ngoba semaningi kanganje nama episode esekhona kodwa amantombazane lutho ukuphuma. Savela nje leyo mantombazane lawo. Ngifuna ukubuza mina ukuthi ingane leyo ndoda leyo iphethe amantombazane ngalendlela waphethe ngayo. Uhlangana phi ke pho wena ngoba kuphela ikhansela lakhetha mina ukuthi ngibe leader amantombazane. Ngibe isibonelo esihle amantombazaneni. Awusho ungenaphi? Tshela mina. Ukhuluma ngasiphi isibonelo efanele ube yisona? Usho lesibonelo lesifanele uthwena ufundisa amantombazane ukuthi bemana stand. Angase ngizomela ukukhuluma ubheka amagama akho kensizwe. Akukhulunywa kanjalo naleyo ndoda. Hayi, ngiyakubona lento zamukenza nje manje. Lento zamukenza nje manje ukuthi wonke amantombazane wavale lezi engaphuma amantombazane. Lalela nje manje ngizokhipha bonke ofesela abantu. Bazophuma bonke ngaphansi kwamathi betinyele yonke intombazane ekhona. Bazoshaya skate beshaywa sana. Nanga amabili ankakumbo angeke kwenze lokho safithi mina. Hayi kusho ukuthi isukile ke sama 18. Nazi inkanyamba mbili isiba sodwa. So wesibona. Bathi kuyadlala. Akukho mfana waba nentombi kusekho nami. Ozangindisela ubalu asavela. Hawu, kanti uAmanda? Yebo Amanda ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Umhlangano? Hayi anginankinga ngizokuhlanganisela khona bona manje. Yeah. Sure. Hawu, usithethe sisela ngazufike nini la?
Sawubona. Yebo njani? Kade ngikulindile. Ade ukhona into kade ngisayibhizi ngayo lapha ekhaya. Awusho-ke vele, ungibizeleni la. Hawu. Yazi bengifonela uAmanda. Kunendaba nje angixoxele yona. Hawu, uthini? Awungixoxela. Hawu, uAmanda yazi ubengifonela wathi-ke umxakazisi izolo benaye bemsongela embophela amanqine enyathi. Umxakazi usuyaganga ngempela mase songela ukapteni. Hayi-ke kusho ukuthi kushubile-ke ngoba uthe anginihlanganise nonke namantombazane. Hawu, asisase sihamba siyowahlanganisa ngoba uthe asiwahlanganise ngo-12 and no-12 futhi ushayile. Yes, sir. Sanibona. Yebo siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Sanibona. Yebo njani? Ngiyaphila nami. Kahlahle sibizeleni la. Kade sihlalile nathi la sifanela nawe asazi sisibizeleni and kade sihlalile sino asavela and mina sengicabanga ukuhamba. Hello. Oh, hayi ngizoba lapho manje. Hawu, bekuyena yini uAmanda? Hayi bengasuyena omunye oseceleni la. Yazini, ake ngihambe khona ngizodlula kuye. Hawu, amukela indaba umile. Yazi bengisamangela ukuthi sibizeleni, hayi uthi ngithathe ngihlala phansi. Hawu, uthi ngisase ngizama nokumfonela. Hello. Ini? Hawu, bese ngiwahlanganisile nje amantombazane. Ngibatshela ukuthi abajike. Hawu vele bebengaphelele bekufike aba u3. Ayi okay ngiyakuzwa ke. Sure. Ajwayela lentsha. Hawu, uthini? Ungitshela ukuthi angeke sakhona ukuphumelela ngcono nijiki. Yazi lapha ekhaya bese ngeke nemisebenzi eminingi ithi ngizela emhlanganweni. Hayi cha sijwayele ukapteni wenu. Asivele nisambeni ayikho into esihlalele la. Short division ntwana mqazisi hamba kanjani? Hayi ukhamba kahle. Hayi kuhle mawunjalo ntwana mqazisi. Manje awusho ke ayikho umqazisi into anginezana. Hayi nakho sengikhosini. Ngizona. Bana sosijela ngimaluma akho kade ngicela. Yangihlula ihele mina. Lewabo konjani? Yule ndaba ngithuwela ngithuthanda ngafana kamvakanya kwamantombi ngena basket yangena market ngena inkomo yayo. Nkosazana ngokuba ayibhimbi kodwa uyaphila mama. Yebo ngiyaphila bhuti njani? Ngicela ukuthi ngiyaqala ukuba le ndawo ngaba kubiza abantu. Mina bhuti bangibiza amukela akazona. Anoba ngibiza isibonelo kwangubani kodwa ngaziwa ngokuthi ngokonjani. Ajabula ukwazi bhuti ngiyaphuthuma ngithunyiwe. Hayi ngokuthi uyaphuthuma ntokazi ungabe ushiya inamba yakho lasesiyobuya esikhulu. Acela uvule ifoni yakho ke khaza ntambama wazi ukufonela uhambe kahle. Athi masengezi impela mabhemu ngiyethe kahle magonda nisazi ucomelana. Athi masengezi impela mabhemu ngiyethe kahle Shela Monday wangiqoma Friday nomehlo uthando Uthuzezwe Chomi. Hello Chomi. Hayi short division lo mavusana ke Chomi. Ake bangichaza
Hayi mfusane kahle kabi. Hayi boy, buchaza ubalo. Awungeke short division asame manje fanele wathi siziyashintsha. Sibone okunye phela manje. Hayi. They told me every